Zisashaqekile izakhamuzi zomzansi Afrika ngokwehlele umnumzane Paul Mashatile onguDeputy President wakuleli ngiqale ngobingelele ngamukele le channel Maswidi Media Production okubingelelayo ngixolisa mfana kaDlomo uma ngabe ke uyaqala ukufika cela ukuthi ngenzele isiqiniseko sokuthi ukhofa subscribe maqedwe kwale video shawu like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje nganza kwethu njengamanje nguthulela indaba eshaqisayo eyivela ngoDeputy President wakuleli lomzansi Afrika umnumzane Paul Mashatile osekuvele ukuthi usevele wawa wasakazeka phansi endaweni yaseLimpopo eTzaneen lapho khona bekade ke ehambele ukuyobungaza lolu suku ke olubizwa ngokuthi ke Inwamitwa Day oluyayeke libungazwe kule ndawo yaseLimpopo. Deputy President ke uvese ke wawa wasakazeka phansi esaku podium ethula ke inkulumo yakhe wabeke esethathwa khona lapho ephuthunyiswa ke esibhedlela bamxilonga odokotela ke base beveza ukuthi cha akanayo nencane ke inkinga yena ke izathu sakhe uthe nje cha ubeshawa ukuthi ke womile ayikho inkinga enkhona ngempilo yakhe beshawa ukuthi nje womele amanzi wabeke sesakazeka phansi esingazike nokho ukuthi ngabe khona na okunye okusazohambe ke kuvele ngalo lolu daba. Siyacabanga ke ukuthi ke makhamba isikhathi kuzobe ke sekuvela kahle ukuthi ke ngabe yipi imbangela yokuthi ke aze asakazeke phansi umnumzane Paul Mashatile ngoba nje mina ngokukwami angicabanga ukuthi ke isona sizathu esinqala esenza ukuthi ke awe esokuthi ke ubekade omele amanzi. Nganza kwethu ngiyacela ukuthi ke sihlangane kwivideo elandelayo ngicela ukuthi ngenzele khona nje ukuthi uphinde uchofa subscribe like bese uyakhomenta kulolu daba sidibana kwivideo elandelayo ngiyabonga.